Iyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uPombela isitimela samampondo babamkhulu mkhulu phakathi. Amen. Ngayo inyanga yokuqala yamaRoma zu-8 January 2024, kodwa kwa-Israyeli zibe zu-27 enyangeni kaThibeti onyakeni ka-5784. Kule nyanga kwa-Israyeli kade bewuqalile unyaka, inyanga yesine kubo, njengoba kuthina kuyinyanga kaMasingana inyanga yesihlanu siwuqalile unyaka. AmaRoma phela athi unyaka ka-2024 lo, kanti kwa-Israyeli ese-Afrika bathi unyaka ka-5784. Lokho phela kufakaza indaba yeBhayibheli, njengoba iBhayibheli kuthiwa lino-5000 years laba khona. Leli lakwa-Israyeli nezindaba zakhona zino-5000 years. Leli laseRome esilisebenzisayo namhlanje selishintshwe kaningi, kusukela lishintshwa ngoConstantine, amakhosi okuqala. Ukushintsha iBhayibheli akhona lapha koRome esizowachaza ngelinye ilanga. Phela ikhalenda leli, njengoba kusuke kuthiwa AD, kusho ukuthi Anno Domini. Olo phela ulimi lwaso phela isiLathini lesisetshenziswa khona koRome, okusho ukuthi isikhathi sikaNkulunkulu wethu. Ngalesi sikhathi phela amaRoma efika ecolonize u-Israyeli, eseshintsha nekhalenda ngaleso sikhathi, eseqalisa nezinsuku phansi, njengoba sisho nje ukuthi unyaka 2024. Kodwa bakhona kuleli lizwe abakumukelanga abanye babo lokho, njengoba besaqhubeka nalo leli khalenda elineminyaka eminingi kakhulu. Phela amaRoma njengoba athi nje isikhathi sikaNkulunkulu wabo lona, ingenxa ukuthi phela anqoba u-Israyeli, anqoba isizwe sikaNkulunkulu onguJehova, abulala nemithetho yakhe, aseqala konke okusha. Njengoba wona afika kusetshenziswa o-BC, okusho ukuthi u-BC uthi before Common Era. Lokho kuchaza ukuthi ngezikhathi zasemandulo singakafiki thina maRoma nempucuzeko. Kuphinde kuchaze ukuthi before Christ. Lokho kuchaza ukuthi ekufikeni kwamaRoma iwona phela afika naye uChrist kanye nempucuzeko yawo. Njengoba like lachaza igumgedlela ukuthi umsindisi lona wakwa-Israyeli babethi phela nguYeshua Hamashayi ben Yesufu ngolimi lwakhona, okusho ukuthi Yeshua igama, Hamashiya umsindisi, ben Yesufu kaYesufu onguyise, owazalwa ngomhla ka-9 kuNisan onyakeni ka-4 BC. Kodwa ngeGregorian calendar lena esiyisebenzisayo kusho ukuthi umhla ka-17 April. Phela amaRoma lawa yibona abasunguli benkolo lena ekuthiwa iChristianity, eyinkolo eyidemokhrasi, eyayiyinhloso yokubulala inkolo kaJehova yobuNaziri. Lena phela elandlulwa yibona oDavid, o-Abraham, uSolomon, kanye nabo bonke abaseTestamenteni elidala engakafiki amaRoma. Babelandela lenkolo kaJehova uYahweh yobuNaziri. Ikona-ke okudida abantu abaningi lokhu, ngoba phela uKristu lobu obaseRoma abuhlanganisi lutho no-Israyeli. Lezi nyanga zonyaka zakhona lapha koRoma zisho lukhulu kubona, ngoba isikhathi sayonke imihlatshelo lena phela kade siyibala izithixo omoloki nabo oJanus. Phela amaRoma lawa ayenza konke okusemandleni ukuthi abulale inkolo yase-Afrika. Asekhanda yona le nkolo yobuKristu, yokuthi inkolo lapho kuzobanjiswana khona kungene amasiko amaRoma, bese kubulawa inkolo kaJehova, njengoba kuyiwona amaRoma ngaphansi kwabo ubuKristu lobu, lapho kugcikwa khona onke amasiko okuhlaba izimbuzi nezinkomo. Lokhu phela ekugcekela ukuthi ngoba uNkulunkulu wabo lona ongumoloki phela unekhanda lenkomo.
Mawuhlaba inkomo wena ubulala uNkulunkulu wabo, nayo futhi imbuzi uphawu loNkulunkulu wabo. Phela imihlatshelo yabo eminingi bona bayenza ngabo abantu kanye nabantwana. Njengoba sichazile ngoNkulunkulu wakhona umoloko owayehlatshelwa abantwana. Bona-ke asebekwenza njengamanje, sebehlaba abantu ngenye indlela ngenxa yokuthi izwe selithuthukile phela sekunama-systems okuyiwona enza ukuthi abantu befe kakhulu ngenyanga ethile abasuke bona befuna ngayo ukuhlaba laba bantu. Njengayo inyanga kaJanuwari lena, lapho khona lo mlungu okuthiwa nguPetrifrere ayephoqa khona isilwe ukuthi sigcine siye empini ukuze kuzochitheka igazi labantu abaningi. Ngokuvumelana nayo inkosazana lena phela yayiphethe umhlaba. Ngalesi sikhathi sikaMasingana kuphoqwa inkosi uCetshwayo ukuthi ayiye empini ukuze kuzochitheka igazi labantu abaningi abamnyama. Kwakuzokwenziwa nomkhosi kaNkulunkulu, umkhosi woselwa. Njengoba besikade sichaza izinyanga zonyaka ukuthi uJanuwari phela uMasingana, yilapho phela kusuke sekunokudla kokuqala okuvuthiwe emasimini okufanele kuvunwe, bese kuthwalwa kuyiswa khona phela enkosini komkhulu, lapho kuzokwenziwa khona nomkhosi walo woselwa lolo lubekwa phansi, bese lunyathelwa yiyo inkosi isivumela ukuthi isizwe sesingaqala ukuba sidle. Kubongwa nezinyandezulu umvelinqangi uqobo ukuthi siyabonga ngesivuno salo nyaka lona. Laba belungu babeyicuphe kahle kakhulu lempi yabo ukuze kuzohlatshelwa lo simende wabo oyisithwalo, futhi ngenhloso yokubulala wonke amasiko nemikhosi kaNkulunkulu wama-Afrika. Njengoba siyichazile yonke into esungule lempi yasesandlwana isungulwa yibo abelungu, ngoba phela uCetshwayo wayefela konke lokhu ayokugcina kukaNkulunkulu befuna ukumfaka emishini ngenkani. Bemukhethise lo Popayi manje uyanqaba, ngoba phela basebethena angabi khona amabutho amgadayo. Uqedwe ngayo yonke into eyusiko nabantu abavunulayo nabaphatha imkhonto nezagila bephele bonke abantu abagqoke amabhulukwe bayongena emishini. Amakhosi angaphesheya kothukela onke ayesekuvumile konke lokhu esefaka wona phela amabhulukwe lawa ayefike nabelungu. Ngale nyanga kaJanuwari isizwe sakwaZulu sahlupheka kakhulu njengoba kwakungavunwanga ngisho ukudla emasimini ngenxa yesiphithiphithi sokuhlelela yona lempi. Njengoba nje kwakuwumhla ka-21 Januwari u-1879, uCetshwayo phela wayebatshele kahle ukuthi komele bebahlasele ngomhla ka-23 ngoba phela babekale kahle unyezi ukuthi luzobe lugcwele. Phela lokhu okumuntu omhlophe akuboni kahle. Abelicuphe kahle kakhulu uGibe ukuthi kwakuyothi kusa ekuseni kube kuzingingqane kube sekuqedelwa nje labo nalabo. Phela impela kwakuyimpi kaNkulunkulu wase-Afrika noNkulunkulu wase-Britain oyisithwalo nosimende noNkulunkulu benyanga nenyanga. Uzoqedwa ngenkolo kaNkulunkulu nabantu bakaNkulunkulu. Kodwa uJohn William Colenso wayelokhu ephatheke kabi njalo ngalesi sikhathi ngoba phela wayebhala nezincwadi ebhalela uQueen ethi kayimiswe lempi ngoba abantu bakaNkulunkulu laba isizwe sikaNkulunkulu usesitholile. Iyaguqa lapho ekhumkedlela mzulu amafutha omkhovu uTuyi Ntombi nesuka phakade. Amen.